Okay. Sacela nje ukuthi unginikeze ithuba mfowethu. Ha. Hey. Would you marry me? Yes. Yeah, mfowethu. Okay. Uyayibona nawe sichaka lento mfowethu. Okay. And vele mhlala khaxa. What she said? Ngabhayizike la sichaka ke mfowethu. Ngikushaya ngo22 carat. Okay. Uyayibona nawe mfowethu lapha. 22. Neyibona yaseshadisa decline. Wow. Kukhona okunye okungaphezulu kwaloko and mhlawumbe bengeke ukuzukulindele mfowethu and naye mhlawumbe naye akakulindele. Okay. Sacela nje ukuthi unginikeze ithuba mfowethu. Ha. Hey. Would you marry me? Yes. Yeah, mfowethu. Okay. Uyayibona nawe sichaka lento mfowethu. Okay. And vele mhlala khaxa. What she said? Ngabhayizike la sichaka ke mfowethu. Ngikushaya ngo22 carat. Okay. Uyayibona nawe mfowethu lapha. 22. Neyibona yaseshadisa decline. Wow. Nina bakashana bamenze yaphuza umlaza ngameva nina bendonde noPapa ekhanda enhlana sezantsi kuyifundazwe zethu zonke ke khona eNingizimu Afrika. Asibingelele sithobekena kakhulu ukuthi ningxenye yohlelo izimpande zama-Afrika. Nganza kwethu siyabonga siyanconcoza. Yazi ukuba khona kwenu kuyinto enkulu kanjani. Siyathokoza kakhulu. Niyazi ukuthi mase sihlangene la sesihleli nibona ubaba uNgcobo, nibona umama uNgcobo. So sonke sekuhlangene. Angazi ke noma yena uyazazi ukuthi umama uNgcobo kodwa asikho lapho. Opholo. Mfowethu. Ngikahle mfowethu, ngikahle mfowethu phela kuthiwa indoda nendoda mingena mele ibongele mfowethu. Mina nguNgcobo umashiya amahla umapholoba. Thina safaka umuntu enqini savuka sakhwifilanga thina amanye amadoda ebiya ngamahlahla thina sabuya ngenkomo. Sengisho ke thina ke mfowethu ke oNgcobo omkhulu omapholoba mfowethu. Mebe ngibiza ke mina bathi ngunompunyumphunywana uphunyuka bemphethe uma favuke njengedangabala. Hey mfowethu, thoyahosha imamba. Intombi zimbuka zihamba namasukazi. Mfowethu uyazi nawe. Mfowethu uyabona abantu sebenakho ukumangala ukuthi mase kubona la eThekwini sekukhona okuthile koze ngakho kodwa ke ubuyile wenza kini uzokhuluma nabantu bakho ngoba abantu bakho bathe chithisa ka yonke indawo. Yeah mfowethu namhlanje ngithi ake sibheke nje indaba ukuthi abantu sebekhale kakhulu bathi izinto ziyenzeka la kuyagezwa la abanye basebenzisa inkambi la kwenzeka lutho nani nani. Wasuthi wena cha ake ngisondele mpokaluqa ngizoyihlaziya kahle lento ngibachazela abantu kahle kahle into iqalaphi ukuze ifike la esuke isikho. Yeah. So mfowethu ukugeza abantu mina ngingasho ukuthi kubalekile ngalendlela leyo ukuthi einkambini zonke okuyoyithinta noma mhlawumbe ungabe umuntu oxhumana nedlozi ngendlela ethize kumele mfowethu uhlambululeke. So ingakho ke esikhathini esiningi ungibona ngibe umuntu ophusha kakhulu mfethu indaba yokuthi abantu mfethu mebeza kumina bezothatha inkambi kumele bagezeke. So ingakho likhambi lami elokugezeka lihamba liyikhombo ngilihambisa phambili kakhulu ngoba ngilithakile mfethu ngilithaka ngendlela ehlukahlukene ngisuke ngenzela nakhona ukuthi ngempela abantu mebezothatha izinto zokuthi baphile izinto zokujola izinto zothanda izinto zemali bayithole lezo zinto lezo begezekile mfethu ngoba akukho okudlula lokho. Mfowethu abanye bayibuza ukuthi uma ukhuluma ngokugeza nokuhlanzeka ungena kanjani kulezi zinto okukhulume ngazo oDumbasibumbu bani uyibale zonke lezi zinto oyibalayo abanye bakubuka njengento esuke ukuthakathi lokuthatha abantu babantu noma nokubamba abantu babambele eduze impoqo yomuthi. Ayish mfowethu yazi ukhuluma ipoint elibalekile kodwa ke before size siye lapho uma ukhuluma ngokugezeka mntaka baba mengisuke ngikhuluma ngale khombo ngisuke ngisho mina la usukugezeka khona wena ekhaya but khona lo okunye uthola ukuthi umuntu ngiyamthatha ngimise emanzini ngiyomgeza mina ngithi ngiphinde ngibe nebhafu futhi khona le eBharamole eSoweto la khona abantu beyafika khona ngithi mina njengoba ngangishilo ukuthi angihloli umuntu ngikhulume naye ngimuza ukuthi inkinga yakhe ilele kuphi ngibese emva lokho ngithatha lezo inkambi lezo ezoqondana nalenkinga asuke ebhekene nayo bese ngiyamgeza. So nginendlela ezihlukahlukene zokugezwa mfowethu la khona mfowethu ungathi musu usugezekile uxhumane nedlozi
Madlozi. Bese emva lapho mfowethu mase sisikhuluma ke manje ke ngalezi inkambi lezo okhuluma ngazo ngiyacabanga ukuthi iBlack Life uzongisiza ukuthi ihlukanise ngami ukuthi kahle kahle lezi inkambi ngiyisebenziselani, why abantu ngibanikeza and futhi nakhona njengoba ngibanikeza ikuphi la kubheda khona, ikuphi la kulunga khona. So la uqala la kulunga khona mfethu, inkambi esikhathini esiningi lezi zokubamba abantu, ibambelelo, amadlisa ngaphansi, ikhafulo lezi engiyidayisa ekuyizona ezanginikeza leli gama leli lokuthi ke ngazi ukuthi ngiyinyanga yama testimony. Ingoba mfethu ngathatha inkambi ezibukwa kabi, ngaziphendula lezo inkambi lezo ngazenza kwaba inkambi ezokwazi ukuthi zisiza abantu abasenkingeni when it comes to uthando. Ngoba ukhumbule mfethu khona abantu mfethu bamasoka, yes bamasoka and futhi nakhona sibaphikisi lapha, but ukhumbule ukuthi kuningani zabantu ezisuke ngempela zilangazelele mfethu ukuthi ziyongena ngempela emshadweni, but wena suvusele lo thando lo mhlawumbe naye invest isikhathi sayo, yayeka wonke umuntu ade upotential ade ngambeka kulelo zinga, bese wena uzodlala ngayo, uyamguqulela impilo yakhe, sibheke phansi uzayeka umsebenzi eyekela wena, ila singena khona nalezi inkambi sikuthatha wena sikuqondisa sikwenza ukuthi ube umuntu oqondile from ekubeni isigwegwe, yabo. So kusho ukuthi wena uthi ubuyisa abantu ababalekela abantu bakhonde endaweni yabo, ngoba akekho ububo ngalo ufuna ondlela omunye. Mfethu kumele ngempela kungabi kanjalo mfethu, mina kube kuya ngami mhlambe mfethu kube inkambi ziyakwazi ukwenza umuntu ipresident, ngabe ngizofuna nje kube ipresident iminister kahle kahle kwezothando, love and affairs bra wami. Angifuni ukuqamba amanga ngoba phela ngikhulele elokishini la khona elokishini sibuka khona izingane zikhula zibe osikhotheni zibhema ama drugs zibamba inkunzi ngenxa yokuthini trauma yokuthi umuntu akakhulanga nabazali, and uthola ukuthi umuntu njobe engakhulanga nabazali bongaba khona indlela adingenzeka yokuthi umuntu akwazi ukuthi abone abazali bakhe bendawonye mfowethu. So ekugcineni mfowethu mina umuntu meza kumina angimniki umuntu athi ngifuna leli khambi ngifuna vele ukuyombamba bese ngidlala ngaye ngoba nawe wadlala ngami, angiyenzi leyo nto. Ngiqale ngikulalele ngikuzwe mfowethu ukuthi uyakuphi ngalento osufuna ukuyikhuluma, bese uyasho ukuthi yazini mina mkhulu ngifuna ukumbuyisa umuntu wami sithandane naye 8 years and kwavele kwafika Slay Queen sabona sesithengelwa ini ama estropes kwenze kanje kuthe mekusuka lapho shuthi wabambeka ubaba wasekhaya ngoba phela neLay Queen ziyayisebenzisa into ezithize. Uma bambeka ubaba wasekhaya wavelwa ngibona mina sengiyisilwane. Uma ngibona ngiyisilwane nami ngangasazi ukuthi ngizwenze njani, ingakho senginawe la mkhulu, bese ngiyamtshela mina ngithi mina oqala ugezeke mfethu, singena lapho ke leyo ndawo. Oqala ugeze lana, ugezeke mama lana, ugezeke kusuke konke ukungcola kwenzeke konke ongacacile kuphume ngaphandle, bese mase sokuphumile lokho okungcola mfethu, bese siyaqala sithi ubaba ke ufuna simbuyise kanjani. Simbuyise awashi iphenti noma ufuna simbuyise azinze abe nothando, noma ufuna ukuba wena omdonsa ngekhala ngoba phela unecala naye. Mfethu noma ngibiza ngomthakathi kodwa ulisuke necala naye. Kodwa nami ngiyakutshela mususu uthatha inkambi zami ngithi uhamba ugcine la mfethu ukuze kuzokwazi ukuthi kube kuhle. Alright, enough about you Mr. Ngcobo. Hello. I'm good and you? You look so beautiful today. Who gave you this thing? It looks like a real Makot. What is happening? I have no idea. Okay, to be a traditional wife. Like. Are you ready for be someone's wife or something? Oh yeah, of course. Serious? Yeah. You really understand this thing? Yes, No, I'm trying to find out. Do you really understand what you are wearing right now? No. You don't? Really. Even your man didn't explain this. I mean, like he told me just to dress up very nice and For him? Yes, of course. And I do phela it. ngithi yabona ngishaye isuti mfethu sicha. Okay. Naye kumele abe muhle ngishaye nomqhele ngishaye hawo mfethu. All right. Mr. Ngcobo, what is happening? Mfethu. Because yabona into eyenzakalayo here. You used to tell us this is your wife and something. Yeah. Like, but we are not trusting you. Isiqaka musufuna ukunikeza labantu mfethu ishow mfethu, yazi phela labantu bayayithanda le show I'm lo. not sure about this relationship. I don't wanna lie. Kodwa ke mfethu ke ngicela nje ukusho okuqhamuka enhlizweni yami, yazi mfethu ukuba la kule show kuwe wasinikeza ukuthi irelationship yami nomama ithi ukuqoqeka ngoba uyayithanda into engiyenzayo kwabantu, uyayithanda futhi into engiyenza ngoba uyangibona ukuthi ngipassionate ngayo, yabo. So mfowethu ngikuphathela isurprise nyana namhlanje.
njoba namhlanje ungibone mfowethu ngathi umama kagqoke nje kanje nami ngigqoke kanje siya kwishoot but into ebalekile mfowethu engingayisho ukuthi she's a real makoti. kukhona okunye okungaphezulu kwaloko and mhlawumbe bengeke ukuzukulindele mfowethu and naye mhlawumbe naye akakulindele. Okay. Sacela nje ukuthi unginikeze ithuba mfowethu. Ha. Hey. Will you marry me? Yes. Ah, mfowethu. Okay. Uyayibona nawe sichaka lento mfowethu. Okay. And vele mhlala khaxa. What she said? Ngabhayizike la sichaka ke mfowethu ngikushaya ngo22 carat. Okay. Uyayibona nawe mfowethu lapha. 22. Neyibona yaseshadisa decline. Wow. Kukhona okunye okungaphezulu kwaloko and mhlawumbe bengeke ukuzukulindele mfowethu and naye mhlawumbe naye akakulindele. Okay. Sacela nje ukuthi unginikeze ithuba mfowethu. Ha. Hey. Will you marry me? Yes. Mfowethu. Okay. Uyayibona nawe sichaka lento mfowethu. Okay. And vele mhlala khaxa. What she said? Ngabhayizike la sichaka ke mfowethu ngikushaya ngo22 carat. Okay. Uyayibona nawe mfowethu lapha. 22. Neyibona yaseshadisa decline. Wow. Not really. No, because You never see him as your husband. no, I have seen him. Like I can see him, but this is just a symbol. At Okay. the end of the day, if we together, we together. Congratulations. Thank you. Hayi mnganami khuleka. Mangitita so. Usazozibonela mfowethu. Ngenyanga enjani bethe proposal? Yazi mfowethu ngizokutshela into eyodwa mfowethu. Kuthiwa indoda ayiguqi ngedolo. Kodwa sesiphila esikhatsini la khona umfazi noma unkosikazi umnikeze isicoco sakhe ukuze ezokwenza ukuthi ube inkosi le ofuna ukuba yiyona. Ngoba if ungakhothameli owakwakho yilento le egcina isiyenza ukuthi abantu besilisa beabuse abantu besifazane ngoba behle betshela ukuthi bayadlondlobala. Mina into engikhuthazayo ukuthi ngize la ka Black Life kakhulu ingoba ngiyazi ukuthi unkosikazi wami manje sengasho ukuthi unkosikazi mfowethu iyamjabulisa lento. Ingakho sekuhlezi ngimfeaturisha yabo lento le mfowethu ngoba ngelinye ilanga mfowethu ngifuna iBlack Life izifike la ngicina sengishada khona because ngiyazi abantu abaningi mebebuka lokho engikwenzayo bangasho ukuthi hayi cha uyayidlalela ngasho mfowethu nakhona kwi-team yonke yenu ngathi ngisacela ukuthi nizosirekhodela impilo yethu la sihlala khona soba u2 ukuze nizobona ukuthi sivuka kanjani siphila kanjani kwi-episode nje eyodwa ukuze abantu babone ukuthi umuntu oyinyanga uthandana kanjani nomuntu omlungu ngoba ngiyacabanga ukuthi sure abantu abaningi abangayi-understand ngoba mina inkambi mfethu ngiyazazi uyazi nawe cha and uyabona ukuthi ngiyayithinta but kwenzeka kanjani ukuthi ngingene kulolu hambo lwabo nakulolu hambo lwami and siya-accommodate kanjani so ngiyacabanga ukuthi mfowethu la uzobona khona nomsamo wami nempepho nayo yonke into ubone nayo ukuthi mevuka ekseni ungenzela kanjani ukudla yabona konke lokho mfowethu ngiyacabanga ukuthi kuzofundisa nabanye ukuthi kuyenzeka mfowethu ukuthi uma ubuka olunye uhlanga nolwakho uhlanga lwazi ukuthi lingenelane and futhi nakhona umfundise umuntu wakho ukuthi iculture imi kanjani mfowethu. Bafethu singayixoxi kakhulu mina ngiphazamisela abantu basafuna ukuhamba beyodwa after this thing enkulu kangaka bekade singayilindele kwanathi thina masibone linyanga nje sezasona kakhulu sibona ushaya lo mabambele kodwa uyabona ke namhlanje iproof ukuthi ezinye zezinyanga ziyacabanga ukuba nonkosikazi icabanga uqhubeka impilo yephambili so right now ayikho into esingayisho babona iproposal phambi kwenu obviously okuzolandela njengamanje umshado mendo yonke into izolandela nizoyibona ndizoqonda ibe njengoba injalo ngoba la kwi-Black Life esikholelwa khona ukuthi iqiniso lime linjengoba linjalo but msencoba sesivala abantu bayafuna ukuthi baqhubeke basondele eduze kwakho bezothola ukusizakala bethole zonke lezi zinto once again mhlala usho ukuthi ukutholakala kodwa awaphinde. Alright, so mina ngiseSoweto eBaramoli opposite ama Towers eOrlando.
So ila ngisebenzela khona-ke lapho-ke ise-mall phakathi njengoba ngihlezi ngichoma ukuthi-ke imini inyanga nje yokuqala lapha e-mall. Hhayi ngoba ngisuke ngichoma bakwethu, ngisuke nginikhumbuza ukuthi ayikho into engenzeki ngamandla edlozi yabo. So amandla edlozi yes singaphakama ngawo ngoba phela sinikeza ukuphila nathi ekugcineni. Ingakho kufanele uqale kubonakale ngawo kuqala ukuthi wena uyakwazi ukuphila ngedlozi lakho before uhambe uyophilisa abanye abantu. So ingakho-ke mfethu nanamhlanje-ke mfethu-ke ngisho ukuthi ngise-Paramall opposite ama-Towers bese emva lapho-ke kulaba abahlala eGoli abathenga iy'nkambi zami kodwa abanqenayo ukuza kumina lapha eParamall esigodleni sami esihle esihlotshisiwe ngenye indlela. Bangakwazi ukuthi bangisendele i-proof of payment ne-location bese emva lapho-ke ngiya straight ngey'moto zami ngiyobadilivela. Kulaba abahlala eThekwini ko-Cape Town ko-PE siyabakhoriyela either ufaka u-R60 or u-110 bese siyakhoriyela and siney'pesheli-ke bakwethu. Siney'pesheli-ke ziba ngomhla ka-1, umhla ka-5, umhla ka-10, umhla ka-16, umhla ka-20, umhla ka-26 bese kanjalo-ke nakulenye inyanga bakwethu. So ukuwena ukuthi uyalinda mhla kube special kodwa mawukuthi into e-agent uyazi na ukuthi kune-list ozoyibona lapha ku-WhatsApp bese uyakhomba ukuthi ngifuna leli khambi leli. Before uthenga iy'nkambi la kumina ngicela ukuthi ungayithengi iy'nkambi ungaqalwanga wabona ama-testimony ami ukuthi mina kahle ngisize abantu kangakanani. So nginayo nami i-YouTube yami, angisho ukuthi mhlampe kanjani but mawukuthi ufuna ukuyobona ukuthi ngisebenza kanjani ngoba ila ngikhipha khona ama-testimony ami. Igama layo ithi Umcebo umfana kaGogo. Uhambe uyobheka nje i-last recorder khona-ke ama-testimony abantu bezikhulumela bona ngqo. So bafowethu akukho okunye engingakusho nje ukubonga nje ukuthi i-Black Life inamandla and i-Black Life isabalele bafowethu. Qhubeka kanjalo ngomsebenzi omuhle. Once again, thank you very much for supporting this man. I wish you will continue doing what you are doing. Very appreciated. Siyabonga mfowethu Sichawa. Siyabonga ngani zakwethu, nisale kahle emakhaya. Sithemba ukuthi nijabule njengami. Angisazi ukuthi ngithini kodwa ke okulandelayo ngiyahamba manje zosha ngepati. Bye bye. Is the Black Life TV?